Sana sami. Ya, yazi kunendlela esengithathile njengamanje eMaritzburg. Ngicabanga ukuthi ngizokubona intamba mama sengibuyile. Awuzudededlala ngami. Phela wena ongenza ngibe muhle kanje. Uba nginakekela, ngabe ngimumbi njengentombazane yangasekhaya. Singathandana nawe. Akukho engaphinde ngakusole. Juluka nawe village. Yabo ukuthi ubunganamali, ubolopholo, ujika nelanga. Abantu bonke bakuthatha kancane, nentombi yakhe ikuthatha kancane. Abafethu, bakwenzekile athola umasentshana angasho lutho. Ngiyamthatha amahle ngemkhibi. Sobamba naye ofisa bo2 benyama. Yabona manje uthande leqiniso. Selindla. Wahlatsha ufuna? Bakhuma lifuna la. Wahlatsha ukwenze njani? Unenkinga? Yima. Nkosikazi ubekwa yini la? Kwamina nje Mdunga wami ngiphilile. Yebo yini manje uphuma la ngilandela uyaphi? Ukhula ngempela wena. Ikwami la. Alandela noma bani athanda ukumlandela. Mdunga ngithi angizokubheka nje phela. Ngoba ubonakala ngathi ngiqhamuka emsebenzini. We mama, ubuthula. Hayibo uthula wake manje. Uthula isimbonile ngena naye kuseni kade simnikele Lokho ungayi emzini wami. Ngiyayikhumbula wemadoda le ndodo ubani nangu uSimalikhulu. Usho lo wathi waba umfazi wakhe endlini esheke. Ngoba sifakaza ngelanga wabe. Besazini awucheck la sikhona. Yazi phela umuntu abazasebenza lapha ethatha ukukhipha. Awuse laptop office. Oh hayi bengihamba ngidayisa ngomasicwabisana ngoba ukwenzeke phela ukuthi abantu abaphilayo la emhlabeni abanawo umasicwabisana. Angizwanga bana. Yabona baba. Ukushaka phela ushone lokubambile. Ifuna ilaptop yami la. Awena Khumalo, ngizokutshela ngithi nake nje sinakusapha. Udlala ubungogo, stingy too much. Hawu, come on guys, yini manje? Thina somtshela ke bokuthi. Kanti Silima impela bothi ngikhuluma nawe? Cha phela ngibona ubhibhidla kanti uyaqhumisa yini? Uyeyisa unjalo nje umeleni la? Ushayela ama-taxi noba ungibuthi ngimeleni la. Ey'lala la ngavoda mina ngizoma noma ngikuphi la ngithanda ukuma khona. Ungifunani umthetho wakho? Awuhlukani noThulani phansi. Kade ngangikukhuza ufuna ukubonani? Sinamayo salala loThulani wakho ngena profit. Ey'lala la mina ngazi abantu abasey'ntweni. Alabo matabuda kabakho. Ingakho nje sebeqedile abafana bathanda izinto. Baqeda unyoko. Ngizoswe ngikugxobe manje uyazi? Uyogxoba unyoko. Ubelethe ingane indwanda ngembebevu. Diploma yami engineering abafana ngabasemalini bafana. Wonke amaphupho amazofezela nje. Layo ukuthi ngithandanga ufundo nathabo mngani wami. Ngoba ufika uhlale kunzima. Kodwa ngabakho bebhenga left and right uqhubeke uqolozelana nencwadi. Masudla izithelo zakho, nawe uyacaza kumele benze izithelo zakho mfethu. Yeah, ngizile. Amantombazana abhengayo wathola esemtsholwana ukuguge emancane evithekile. Lapho ashaya ngengane nga3 engafishwa no26. Abanga. Awasebenze njalo athembele emalini eqolo. Ukuthana nathi awazi. Bathi imali amahhala. Kanti imali abakho kubentela. Abantu ababekezela njengathi edeskini kunzima bakhohlwa ubumnandi ngoba befuna ukuthatha eliqhakazile. Balithola. Kodwa manje sebondle ingane zabantu. Ingxe yabo abantu abaphuza ukucabanga. Ungazi ukuthi ubelani nengane ubuzazi kahle ukuthi awusebenzi.
Akhona amakhondom nezinye indlela zokuhlela uma uzazi ukuthi uyile gang ethanda ukuya all out. Gents, singalumela phela manje. Nami nginayo ingane futhi angisebenzi. But lokho akusho ukuthi ngicabanga kancane. Futhi akusho ukuthi mina ngami izona lapho ngithanda imali eqolo. Kwasuyisikhathi nje ukuthi ngibele ngane. Ngiyakuzwa Fesizwe and futhi ngiya-understand. Ukuthi mina into engicika kucima mfethu. Ubona uma wengane sekugcobezele ngalabo Brazilian hair face seseshaya no skinny jean. Ngayo le mali engane engekho. So lapho ingane ishaya ngamadana na few. Sigciza amafinyela. Okusho khona ukuthi futhi akayinakele nokuyinakela leyo ngane. Philani baba. Labo sebeganga mfethu. Bacikela phansi labantu abasebenzisa le mali ukufeza idingo zengane ngoba vele le mali yengane. Ukuthi wena kulo nawo ugcwalisa ngayo le mali. Ngoba sikhuluma amaqiniso le mali incane ngeke uyondlinga no 300 something. Angazi ukuthi baba. Hey, ingane into esho. Abanye beze bathi le mali iyasiza ekutheni imisimizi, ixoshe nekade eziko. Bose iyangixaka mina lento ukuthi kanti imali yani yokuxosha ikade eziko noma ukuthi yonke ingane. Thabo mfethu. Le mali usizo futhi nawe uyabona mfethu. Uhulumeni futhi kumele anyuse le mali ngoba thina savota manje. Ahola imali engaka futhi izumbu thina hlala emjondo lewayo la. Angiphathi khona imali enizulu. Siba nama window pools la endlini. Uhambe emanzini kanje kodwa savota. Hayi come on manje dala. Hayi Sizwe baba. Funda ube nephepha ezokukhulumela uthole malini. Uye kunama payslip abantu abafunda abagogoda. Sebedlithi ukuthi uzabo phela manje. Abakhwabanisa futhi benjalo labo. Bafethu nabo mina I'm a university graduate. Ne-diploma kwi-IT. Sengaprayeli lama companies amakhulu adila nayo i-IT. Sengilinde nje ukuthi bengibize for i-interview. Naye ngizofike ngidalele kuyona. Bese ngiqede lapho ngishayela indodla zemali. Ngoba ngafunda mfethu. Hayi nina mfethu uthi impilo nibule esadini leni. Ngiyathi nibe nikhohle ukuthi kunabantu abaphuma emndenini engekho stable njengeyini. Kunabantu abaphandayo la abahuzukayo ndoda. Abalala bengazi ukuthi bazodlala bedleni ndoda. Akusibona bonke baba. Abanye nje abasifuthi. Uthola ukuthi basha impilo esheshayo. Lakho izobashaya yini ngomrani. Thola sebexhashaza ubaba banemali noma sebebaba amadoda nezingane. Noma ubabona abanye sebesikhokhobela la. Befuna usibambe inkunzi. Bebhizi bafuna ukudlana naleyo ungayabo. Kodwa likhona iningi labantu abafunde njengani la. Kodwa basebenzi sihleli nabo. Yawona noMathemba oyithi ngesiphinde sihlangane. Sorry bhuti sengathi uyangifanisa ngisiyele noMathemba mina. Ngempela udidekile marazi. Yena 17 kunoMathemba wena. Ifoni yami nabalekana endlini yami. Ungazanda phone yakho mina futhi angikwazi ngiyaqala nokukubona. Phone tuni kulo 17 wakho manje. Sondela. Hey. Ibaleka wena. Hayi na ufuna sesihlabe ngempama uzobona sasidade. Khumula wena wenza kancane. Khumula. Poison. Sehlela ngedama yabona lezi zinto ngeqatshula umuntu. Bawuthini bona abantu sekenyamba nqono. Ucathi sifuna ukuyidlwengula le nje. Yathi sebuqinisile phela na ngiyambona xa ngifuna ukumrayfa first. Wena uthi baleka. Yebo hey, buyi woza. So babe, like you came last week and we went out. It was really, really nice. Like I really love a guy I can trust just like you know. Yes, baby girl, I would have came. It's just there's a car available bangithuma ukuthi ngikhokhele for this funeral policy. Now we have to go up with kanjani, especially at the end of the month. Babe, you're trying to tell me what you've been a second to tell me that you're not gonna come anymore. You just kept quiet. Or maybe finding you prophet telling Djibouti you're not gonna come anymore. Yeah, when I'm just being sarcastic and I don't really like the tone that you're using. Manje bengimele ngezinjani. Ngabe coming to something useful. Okay babe, like really, ungisane ngempela kini ukuthi ngiyobona uma wakho. Noma ikatla kini at least. Babe, we've been dating for 6 years now. 6 years. And when I say ngikhathele lokhu ngiletha lana endlini asiza umngane wakho, I want to go to your house. Realize because I'm not even looking. Sometimes when we just talk without even thinking. Pilan, do you even still love me or are you just wasting my time? Realize if I knew that I was coming to court today, I am feeling like actually Lord. Because this is beyond my will. She's saying this babe. Uma ngibuza osimple njengalo kodwa ukhulule kumphendula and keep beating around the bush. Sengizohamba manje ngoba yabona ngathi ngithola isigube sentamo.
Hawu babe, uyahleba ngoba siyaqeda ukukhuluma. Isafuna ukubuza. Uzobuza kusasa. Kusuka manje I'm still rushing ukuthi ngikhethe story kwi-radio. Babe, ngicela nje ukuthi iy'tori zakurate are more important than I am. Angithi you still using that same number, right? Ngizokufonela lesi then ungabuza noma yini ofuna ukuyibuza. Hello, sana sam. Baby. Ngilanga kini nje kuze kuwena. Ade simile lana. Okay, ngiyeza manje ngo 5 minutes. Eish. Okay. Awungeke nathi. Namanje sama hawu mawuzobheka amahle. Angephe mhlawumbe usabhiza simlinda kancane. Noma 20 minutes. 20 minutes sonke nathi. Hawu ungazodlala la wena. Bese ngibona nini mnusuko hayi phela kuyacaca ukuthi umlizo kwaliwa namhlanje. Hayi bo Thabo mfethu ubuka. Uyazi ukuthi namajetha ngapha wacwanya ngimamba lengane. Mase ngifice la usengingedwa la usungishiyile. Azongenza isilo sengubo lamajetha. Hayi nathi baba. Nami nginolama utako. Kanti ehlahlale sikufundisa noNolova uyitshelini amahle. Hayi mfethu ngisazomtshela ukuthi mengasitholi isikhathi right. Sazomtshela? Hayi nathi baba kanti into enhlane ikhuluma naye uma ungasitholi isikhathi sokuthi umtshele usagcina isikhathi. Sewunento eningi thina sesiyilungisa noAmahle. Ize ngicine sengikhohlile yini. Ngoba ngathi le sikhathi ayibalekile kwi-relationship yakho. Ngangibambezeli. Ake ngiphuthume nami ngiyodinga into ezibalekile. Mbani siyezwe kuthiwa ulimele. Sesithi asiphuthume sizokubona. Kodwa ulimele kakhulu. Hayi ngiyaright bangane ukuthi waduma ikhanda ngalela langa nomqondo wathi ubaleka kancane for 2 minutes. Yini ushawelani? Ilesi sibotho suBrand nalomguvelo omngane wakho uSipheke. Ungizumile wangishaya ngento eqinile la ekhanda. Akushayelani. Ngabe ngishaweleni kodwa nqobile ngaphandle kwalomataputa wothulani. Awu nawo kodwa uyawathanda amadoda abantu. Uyibambe lapho ke amahle. Ngosukuba nephutha amadoda abantu athanda mina. Hey, kulesikhathi samanje kusakhona abantu abaselela amadoda. Hey, buzumbali unesipiliyoni. Kahle ukuphapha amahle. Musa nje uqina. Kodwa yena uBrand uzoyikhotha imbenge yomile. Phela imsana. Bali ngithi yeke mina lento le ngoba vele uthi usamthanda uthulana. Angiyiboni into ezobuyilwela. Nqobile isithunzi sami lesisidicelelwe phansi. Ilokishi lonke seliyazi ngale ndaba. Igcwele ko Facebook. Nani bengekho ngesikhathi yenziwe kodwa seniyazi. Uyathanda ukulwa nawe iyeke lento yakho ngoba izokufaka enkingeni. Never. Ngidlala abantu mina ngisazodlala umfu. Bakushaye kahle wena. Iphi juice sesiyiqeda indaba ungasithi juice. Papa njalo. Yabuya. Mfethu, usiboleke light. Anginayo mfethu. Futhi mina ngibhema. Mfethu, awucasela u20 phela lapho. Sifuna ukuthenga isikholwane. Uhlalaphi? Uhlala la ngaphezulu. Mfethu, pho bengwayini la ngezansi. Hayi. Bengizobuka indawo nje, ngishaye round. Awushaye ngani indawo zangakini? Senze ilima wena. Nasijuluka nomshito sijwayela kabi. Xa ngebheji manje ukwali futhi boy. No, mina bafethu bese ngibonile vele indawo zangapha. Bese ngivele sengizohamba. Manje ngiyathemba ukuthi nihambe kahle ngakekho imlandeli amehlo benwavule. Bro mtshale khululeka thina ka siyayiqala ibhedela igazi nesipiliyoni. Lela my boy. Uma ungangihloniphi uzoshesha ulandele baba omkhulu bakho uyezwa? Awungaxolisa baba. Bethanda ngibona ukuthi ikhona into engifuna ngaphakathi. Labo bafanele uqale eqedwe ngesivumelwano. Umuntu uma ethola into yakhe. Isivumelwano sasithini? Sasithi masiqeda umsebenzi uzosikhokhela. Until ngibone impumela lento ebengiyiphethe. Ngizobe sengikwazi ukukhokhela and since ningimosela isikhathi imali ebengizokhokhela wena izokhokhela lesi sikhathi engimoshele sona. Angiyiboni inkinga mina baba. Yini manje lo? Umsebenzi lo. Ngifuna ukuthi nithi uyisheka kancane impilo lengane niyenze nje ukuthi benzime. Ngobani? I'm not paying you to ask me a question.
ngifuna niyenze le mpilo lengane niyitatazelise nje nishake ngibone ukuthi izogcina Brenda, senhliziyo yami ake ngikhumbula nolethu no2 and yabo manje umndeni ngisenawo nina no2 into engiyenza manje singenza manje azamnandi lamazi basho siza sithanda sami yazi bancane manje abafana abakwazi ukunakekela umndeni yabo esikhathini samanje bebemithisile bayabaleka intombazana abantu seliqhathanisa usizi mina njalo sithanda sami futhi ngisho ukuthi basakhona babeqinisa lamnyanga abakwazi umelana nazo zonke izidingo zabo just that abadumile njengezikhohlale balekela ukondla asiyeke izinto eziningi nabantu abangeke basisendawo manje sithini indaba ulethu ngaphela esikoleni bayifuna imali phela ngenyanga bathi uma ngabe ngakhokhi ingane izokhishwa esikoleni yazi Brenda sadla amathamba engqondo nami abantu ngisebenza khona kampani labelungu bahambile baphindele emazweni abo so nje sisele dengwane but nami njengendoda ngizobonisa ngani ngoba nje nale mali grant ayisizi ngalutho angeke phela sisithembele kuyona futhi kumele bane ngishiye isikole nami ngiyifunela amadokwana ngoba ngibona ngathi sengibambezela isikole manje Brenda ungasikeli isikole because usole khamba nesikhathi yabo isikole Brenda sibalekile yabo lesisendlelalana njengamanje lesikhashana yazi mina zobona simisa kanjani kumele sibambisane ngendlela ingane akwenza konke Brenda kodwa yabolekele isikole ngalimi uzuyenza yabona nje mina ngidlala uPass John bangenza uboy bangikhomba ngapha nangapha just because angisiqedanga isikole lo ngenza ngifane nqamashini umuntu ongaziqala isikole because isikole imali efanayo ungathi wena no grade 11 ukwazi ukukhuluma isingisi hayibo wena ngcono kaphela kunalabaza basiqala ngosiqala no into engizoyenza manje right ukuthi ngihambe ngothola isipani songalela ngcono so ukuthi ngizokhona ukuhamba ngifundele futhi ngiphumule wena nophilani uPaulet kushanda kancane sibona abantwana uyahlanya abantwana kumnuka yini ngizofuna ukufundisa ingane umkhulu uncane kanjeni ngiyadlala but awulethe umbo ulele behlala nontanga bakhe ngabanaqeda umgeza wasuleka no it's fine ngimbona bekusasa ngithanda Kwazami. Ngathi insuku ngombeni. Awumanye qhamuka lo. Yasamthanda sizomyakhela manje ngiyadedela. Ngoba ngozuhlaniphile mina. Awuphephe, ukhuluma ngani manje? Yazi mina ngazi sabantu athanda nami befuna ukubonana bafonelana bahlangane Samuel. Hayi lento yakho uthi uvela uhambe nje uye kantombazana uyohlala deqe kusofa ufuna usithokozile. Sometimes umuntu amfonela angalibamba ucingo. Then kuzombheka kubo njengenjwayelo and ufike ngekho. Kuzo zonke ke nje izinto engabayizonke. Wakhetha ukumdayisa emasingcwabisana. Yazi ngifisa isithunzi. So wakho ngozisize lutho. Yazi ningi kanjani izinto esizimlahlekele ngingacabanga kwakho. Chill babes, ngizwile ngeke ngiphinde. Yazi uma ungaphinda uzothola ireceipt ngoningi tshela. Yes boss. Okay, nginobuzo. Ngisahamba Awukanti yini manje? Ufamba kanjani? Ukuba uzange ekhaya, ngabe isikhathi sonke sokuyijolela. Manje usukaphapha waye ekhaya. Ngizenzela ifavor njengila. Kuba nginawo manje kushintshe ngikwenze. Ngabe ngiyakushintsha nje manje. Manje unawo ke. So ngathi uyihlopa phi theshe phela. Balungile sheshu amahle uzobuya ngibona isikhathi sangishiya manje waphuthuma.
Leli gama lakho likaJulu ungaphindi usibize ngalo. Awucabange nje kumile ebhenki. Sekuqhamuka le genge yakho. Sawubona baba kaJulu. Yini nje le? Hawu baba, leli gama lithole ebholeni nasengiduma ngalo. Akusikhona ebholeni. Ingakho ungaqonyebe nje wena mfana. Lokujuluka kwakho. Hawu baba. Njengoba usuku kanje.